Ngiyanibingelela ngegama likaKristu uJesu Inkosi yethu. Amen. Igama lami nguNontuthuzelo wakwaXubuzane. Angihambi ngedwa, ngihamba nomzalwane wami lana uzosichaza. Siyabingelela nonke kwizindawo ezahlukene lapho nibukele khona ngumzalwane uAaron uThemba wakwaMkhwanazi. Ngaphambi kokuba siqale isifundo sethu sanamhlanje, sizawuthi sithobe amakhanda wethu, sicele umzalwane uMkhwanazi asenzele umkhuleko. Singakhuleka. Baba olungileyo, mdali wezulu nomhlaba noyise weNkosi yethu Jesu Kristu, siphambi kobuso bakho sicela ngathi ungaba nathi size sizongena kulesi sifundo ukuthi konke sizokwenza kulodudumo nokubonga ukugama lakho eliphakeme kakhulu. Sibonga konke ngelihle igama elinamandla leNkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. Namhlanje babukeli siphethe isifundo sethu okuyisifundo sesikhombisa esikhuluma sithi a sealed book reopened. Incwadi evaliwe iyavulwa. Sithole ivesi lethu lekhanda elitholakala kuSambulo 10 verse 9 lifundeka kanje. It and I went unto the angel and said unto him, Give me the little book. And he said unto me, Take it and eat it up, and it shall make thy belly bitter. Amen. But it shall be in thy mouth sweet as honey. Sanikwa nencwadi kufanele ukuthi siyifunde. Great Controversy, page 391 to 408. Ithi yona, the mighty angel who instructed John was no less a personage than Jesus Christ. Amen. Amen. Lana ke asizukuyichaza lencwadi, singeke sisichaze nalesihloko sethu sevesi lekhanda. Sizawuthi uma ngabe sihamba nesifundo sethu, sizothola yonke incazelo ecacile cha mayelana nalezi caphulwa ezibili. Sizongena ke esifundweni sethu sangesonto esikhuluma ngokuthi abahlakaniphileyo bazawuthi bakhazumuliswe. Ithi lana, describe the trial and triumph revealed at the end of Daniel's last vision. Lokhu sikuthola kuDaniel 12 verse 1 and 2. Mzalwane, kuyini okutholile lana kule sihloko? Lapha ke siyathola ukuthi kuzoba khona isikhathi esinzima, isikhathi sohlupho, kepha kuthiwa bonke labo abatholakala babhaliwe encwadini yokuphila inkosi izothi ibasindiswe. Kuze ke nesikhathi sokuvuka kwalabo abalele ubuthongo bokufa. Kuthiwa ngaleso sikhathi leso labo abalele ubuthongo bokufa bazothi bavuswe. Abanye bavuselwa ekuphileni, abanye bavuselwa kuko kulahlwa. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu. Kuyacaca ke babukeli ukuthi lana kunamaxoko amabili. Kukhona labo kuthiwa abalungileyo ababhalwe kuphi encwadini yokuphila. Bazavuswa bevukela ngokunaphakade. Kube khona laba abanye kuthiwa bazawuvuka benzeni, bavukele ukulahlwa, bavukele nasehlazweni. So ngathi inkosi ngasisiza ukuthi sibe yilabo abazawuthi mabevuka bavukele kuphi, batholwe encwadini yokuphila. Ngoba kuyacaca ukuthi uma ungekho igama lakho encwadini yokuphila, akukho lapho oyovukela khona, kodwa uvukela kuphi? Uvukela ehlazweni nasekulahlweni. Amen. Amen. Angazi noma khona lapho mhlambe kumoya wesiprofeto bofuna ukucaphuna khona mzalwane. Singangena kumbuzo olandelayo, umbuzo kaBhilo ngasibuzela ngaphambi kokuba singene. Yes. Ithi, how will the wise be seen in contrast with the wicked in that day? Mahluko muni owenzekayo la? Sibonile ke
ukuba labo ke abahlakaniphileyo kuthiwa bazokhazimuliswa Yes. njengesibhakabhaka futhi bafane nokulunga kwezinkanyezi kuthiwa lokho kuzothi kwenzeke kwisikhathi sonke. Kanti labo ke abazotholakala ngaso sikhathi bangalungile ababi kuthiwa bazothathwa balahlelwe echibini lomlilo. Lapho kulelo chibi lomlilo kuthiwa kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Njengoba bososhilo ke Sister Xukuzana kuthi inkosi ngathi ngasisiza kuthi leso sikhathi leso uma sifika sitholakale siyilabo bantu labo ababhaliwe encwadini yokuphila. Amen. Amen. Siyabonga ke. Sizawundlula siye Singangena noma kumoya ungafuna ukungena wesiprofethi. kumoya wesiprofethi. Okay. Yes, siyabona ke lapha kuba bahlakaniphile ke abantu laba bahambisa izindaba zokulunga. Abazuza imiphefumulo bayizuzele uKristu. Kuchazwa ke ngososayensi. Namhlanje sibheke abantu abangososayensi ngendlela bahlakaniphe ngakhona. Kepha lapha kumoya wesiprofethi siyathola ukuthi akukho okuhle nokukhanya njengokukhanyiswa kwevangeli. Uma kushunyayelwa ivangeli abantu bathola ukukhanya okundlula ukukhanya lokho kutholwa ngosayensi. Amen. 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 Ngithandeke mina ke namazwi lapha akhulunyiwe khona lana kule ncwadi ye Fundamentals of Christian Education kuwona lo moya wesiprofethi. The Fundamental of Christian Education page 119 to 200 amazwi aqeda kukhulunywa umzalwane lana lapho uPaulos ethi, "For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to everyone that believeth." The gospel of Christ becomes personality in those who believe and makes them living epistles known and read of all men. Amen. Amen. So uPaulos lana uyazigabisa ngevangeli. Uyazigabisa ngevangeli. Yingakho lapha yana umzalwane makephendula phezulu ubekhuluma ngabantu abahlakaniphile. Kuyabonisa ke babukeli ukuthi uma ngabe umuntu ohambisa ivangeli noma umuntu ohlala efunda izibhalo noma izwi likaNkulunkulu ubizwa njengomuntu onjani ohlakaniphileyo. Sizodlula ke siye lapha yana kumbuzo wethu wangomsombuluko othi the book closed, incwadi iyavalwa. Ithi, what was Daniel now instructed to do? Yini akutshelwa uDaniel ukuba akwenze lapha yana. Lapha sizothola ke impendulo lapha kuDaniel 12 verse 4 no 8 and 9 i-first part. Uthini lapha uDaniel? Yes, siyabonga sister. Lapha sithola uDaniel uyacaciselwa ukuba le ncwadi akayivale ngokuba egcineni kuzothi ulwazi lwande. uDaniel ke sizothola kumoya wesiprofethi kuba uDaniel uloyo wayemele izulu ngoba sibona acaciselwa izinto ezazizoyenzeka kuze kube segcineni. Njengenkosi uNebukadnezar wayeza kuba abahlakaniphile baseBhabhiloni afuna ukwazi ukuthi kuzoyenzakalani. uDaniel wamcacisela ukuthi kuyini lokho kuzothi kwenzeke. Umbuso waseBhabhiloni kuya kumbuso wamaMedo namaPersia kulandelane njalo umbuso weGreece kuba umbuso waseRome kuzokufike ekugcineni kuzo izinzwana. Kepha ukuthi kuzoyenzakalani ekugcineni kuthiwa uDaniel akayivale incwadi kuze kufike leso sikhathi leso. Siyabona ukuthi uNkulunkulu wayemzwela uDaniel ngoba kuningi lokho uDaniel andlule kuzo. Kuningi futhi naloko futhi akubonile wakwazi ukuthi akuchaze. So bokuzoba nokunikezelwa okuningi. Yes. Angiboni ukuthi ingqondo yakhe yayizokwazi ukubamba izinto ezazenzeka ngalesa sikhathi nezinto ezizoyenzeka kuze kube
sekugcineni. That's why kuthiwa cha kuvale ke vala lana kuze kube isikhathi leso sokugcina. Amen. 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 Lapha kwincwadi ke sinikiwe ku Prophets and Kings page 547 kwi paragraph yokugcina ithi, as we near the close of this world's history, the prophecies recorded by Daniel demand our special attention as they relate to the very time in which we are living. With them should be linked the teaching of the last book of the New Testament scriptures. Amen. Amen. So siyanxuswa ke bazalwane ukuthi kufanele ukuthi lezi ncwadi zika Daniel manje kube isikhathi esisifundayo, ngoba kuthiwa lesikhathi lesi esiphila kuso kuyiso isikhathi ekufanele ukuthi lezi ncwadi sizifunde futhi sizenzeni siziqondisise. Amen. Amen. Siye kumbuzo wethu ka-B, ithi what shows that the angels' words pointed to the mystery of the 2,300 days, and when would that mystery unfold? Lapha ke impendulo sizoyithola ku Daniel 8 verse 17, Daniel 12 verse 4 and 9. Lapha ku 9 i-last part. Lapha ke umbuzo uthi sibona kanjani ukuthi lokho kwakukhulunywa ingelosi kuchaza i-2,300 days. Yes. Lokho sikubona ngokuthi ezinsukwini zokugcina uDaniel asikho isiprofeto esinesikhathi. Sibona ekuqaleni lokho kwayenzeka, the number of days abanikezwa zona sinikwa isikhathi kuba kwaphela ngo-1844 ukuphela kwe-2,300 days. So ingakho uma kukhulunywa ngezimfihlakalo ezizothi zambulu, ingakho sibuyele emuva ku-2,300 days kuba yaphi saphela ngo-1844. But from that time, from 1844 uma uJesu angena endaweni engcwele akukho sikhathi esitshelwa ngaso ukuthi ngalesikhathi kuzobe kwenzeka lokhu, ngalesikhathi kuzobe kwenzeka lokhu. All konke nje sikutholayo sithola ukuthi kulungiselelwa isikhathi sokuphela. Amen. Amen. Sinikiwe ke lapha incwadi futhi i-Great Controversy page 356 and 357 ecacisa kabanzi ngalokhu umzalwane aqeda kusitshela kona. Ithi the prophecies present a succession of events leading down to the opening of the judgment. This is especially true of the book of Daniel, but that part of his prophecy which related to the last days, Daniel was hidden to close up and seal to the time of the end. Not till we reach this time could a message concerning the judgment be proclaimed based on the fulfillment of these prophecies. But at the time of the end, says the prophet, many shall run to and fro, and knowledge shall be increased. Amen. Siyabona ke namhlanje ukuthi ukuhlakanipha kungakanani ezweni. Siyabona abantu ngapha bafuna imfundo, abantu ngapha bafuna ukuceba, ngapha abantu bafunani. Kuningi nje okwenzekayo ezweni. Bese iyaqhubeka ithi since 1798 the book of Daniel has been unsealed. Knowledge of the prophecies has increased, and many have proclaimed the solemn message of the judgment near. Like the Great Reformation of the 16th century, the Advent movement appeared in different countries of Christendom. At the same time, in both Europe and America, men of faith and prayer were led to the study of the prophecies, and tracing down the inspired record, they saw convincing evidence that the end of all things was at hand. In different lands, there were isolated bodies of Christians who solely by the study of the scriptures arrived at the belief that the Savior's advent was near. Amen. Siyayikhumbula ke imbali leyo lapho kwakungacacanga kahle ukuthi kuzokwenzeka yini ngo-1844.
lapho uJesu wayesuka endaweni engcwele eyongena endaweni engcwele. Kuthiwa abazalwane bangaleso sikhathi babengalali, bebheka befunisisa ukuthi ngabe kwenzeka ini. Kodwa ngoba kuthiwa uDaniel kwathiwa vala Daniel kuze kufike isikhathi sokugcina. Akuzange lokho kukwenzeni kubacacele kahle, angithi. Yes. Siyaqhubeka-ke siya embuzweni wethu wesithathu othi the time of the end, isikhathi sokuphela. Ithi lana umbuzo otholakala kuDaniel 12 verse 5 to 7 uthi, as Daniel watched and listened, what solemn decree identified the time period leading up to the time of the end? Lapha ke siyathola ke uDaniel uyabuka ke naba laba ababili kuthiwa enye indoda yayifake ilinene elalixocekileyo. So laba uma bekhuluma omunye uthi ngiyafunga ngaloyo ome ngona phakathi ophila kuze kube ngona phakathi, uthi ngokuba lokhu kuzowenzeka isikhathi nekube esinye futhi izikhathi nengxenye. Siyazi kuba time represent a year. Yes. Then times represent 2, which is 1 plus 2 is 3 years. Then bese kube futhi ingxenye yesikhathi. Konke lokhu kuzothi kwenzakala. Ithi ngokuba lokhu kubonisa ukuphela, kuba egcineni kuzoba ukuphela. uKristu wanikezwa 7 years ukuba ashumayele ivangeli, kepha sithola ukuba washumayela only 3.5 years. Yes. Then the other 3.5 yanikezelwa kubafundi ukuba baqhube ke ivangeli. So lapha ke lenye indoda ifakele ilinene ecwebekileyo ibonisa leso sikhathi leso ukuthi kuzoba isikhathi sokushunyayela kwevangeli, kushunyayelwe yilabo abangabalandeli bakaKristu. Amen. Siyabonga mzalwane. Bese siya kumbuzo olandelayo kaB uthi, by cross-referencing the other passage, identify the timing of this prophetic period. Leyo sithola kuDaniel 7 verse 25, no Revelation 11 verse 2 and 3, 12 verse 6, 14 verse 13, 14 verse 6 naku 14, then no Daniel 13 verse 5. Yes, lapha siyabona ke ukuba kuyini lokho kuzothi kwenzeke. 1260 years kwakuyisikhathi se-Dark Ages. Kuthiwa laba bebeshumayela bembathe izingubo zamasaka. Icacisa isikhathi esinzima leso abantu bakaNkulunkulu abandlula kuso. So ithi lo wesifazane siyazi kuba ngokwesiprofeti uma kukhulunywa ngowesifazane kukhulunywa ngebandla. Kuthi lo wesifazane wabaleka waya lapha endle. Lapho wafika wahlala khona elungiselelwe indawo. uNkulunkulu wamlungiselela indawo lapho wahlala for leso sikhathi leso. Ithi 1203 score. So iscore siyazi ukuthi is 20. So uma bathi 3 score bakhuluma nga-60, so is 1260 years. So leso sikhathi leso isikhathi leso abantu bakaNkulunkulu abahlutshwa khona kakhulu. Kepha uNkulunkulu uthi wabanakekela kuso leso sikhathi leso. Amen. Amen. Uyacacisa ke lapha umoya wesiprofethi Great Controversy page 356 uthi, the Apostle Paul warned the church not to look for the coming of Christ in his days. That day shall not come, he says, except there come a falling away first, and that man of sin be revealed. Lapho sithola ku 2 Thessalonians 2 verse 3, not till after the great apostasy and the long period of the reign of the man of sin can we look for the advent of our Lord. The man of sin, which is also styled
the mystery of iniquity, the son of perdition, and that wicked represents the purpose which, as foretold in prophecy, was to maintain its supremacy for 1260 years. This period ended in 1798. The coming of Christ could not take place before that time. Paul covers with his caution the whole of the Christian dispensation or down to the year 1798. It is this side of that time that the message of Christ's second coming is to be proclaimed. Amen. Amen. Njengoba umzalwane ke besekanichazele nako konke lokho, kepha umoya wesiprofeto lapha ku-Great Controversy usicacisela kahle ukuthi uma ngabe singazwanga laphayana amavesi noma singamzwisisanga kahle umzalwane, kodwa umoya wesiprofeto uyibeka gca ukuthi wonke umuntu azwisisise. Amen. Siye kumbuzo olandelayo uthi, how was the period of 1260 years described by the angel? Ingelo sichaza kanjani lapha mzalwane? Yes, kwakuyisikhathi esinzima kakhulu kuba abalandeli baka Kristu. Yes. Because sithola ukuthi uSathane kanye nezingilosi zakhe, they were in this council. Bebeba nalemibutho lapho bebahlangana khona bakhulume ngabantu bakaNkulunkulu. Yes. Indlela leyo abazothi babashushise ngakhona. So noma kunjalo ke kuthiwa ingilosi kaNkulunkulu yayithatha imibiko uma behlangene kulomhlangano wabo bekhuluma ngazo zonke lezi zinto namacebo ukuthi bazoyenza kanjani kuba umsebenzi kaNkulunkulu ungachubekeli phambili, beyikhona phakathi kwabo ingabonakali. Ithatha imibiko bazokwazi kuba laba bantu basindiswe. Noma kwaba buhlungu kakhulu, kepha siyabona kuba uNkulunkulu wabanakekela abantu bakhe ngaleso sikhathi sobumnyama. Amen. Amen. Futhi sitholayo lapha ukuthi babe nako le surety lena ukuthi insindiso ngekaNkulunkulu namandla nobukhosi obukabani obukaNkulunkulu. Futhi babazi ukuthi ngokuba uNkulunkulu wethu nombuso ngokaNkulunkulu wakhe. Amen. Yes. ngokaKristu. Siyathola ke lana ukuthi bona labantu babehlele ethembeni kakhulu kuNkulunkulu. Babazi ukuthi noma kungenzekani ngabo, kodwa kufanele ukuthi kwenzekeni, kufanele ukuthi bahlale ezwini, bahlale eqinisweni likaNkulunkulu, ngoba babazi ukuthi noma labantu laba noma bangabulawa, kodwa usindiso olukabani olukaNkulunkulu. Uma nje nabengahlala ezwini likaNkulunkulu baqiniseke, nathi ke kuyasiqinisa namhlanje kuningi okusezosehlela okwamanje akukaqali, kuningi okuzosehlela, kodwa fanele ukuthi sazi ukuthi labantu laba abaphethe lona mhlaba abazukwazi ukuthi basiqinise noma bangabe basisindise ukuba singabhubhi kuNkulunkulu. Kodwa fanele ukuthi sazi ukuthi noma ukuhlupheka singadlula kubo njengamaKristu, sibe nalethemba lokuthi insindiso ikuphi? IkuJehova kuphela. Amen. Yes, amen. Siye kumbuzo wethu umbuzo wangolwesithathu uthi the book unsealed. Incwadi lana sithola ukuthi yenza njani? Iyavulwa. Ithi noting the parallel with Daniel 12:7, how did the prophet John see the opening of the sealed vision of Daniel? Amen. Siyabonga sis. Lapha ke kuthiwa kwabonakala ke nayi ingilosi eyayinamandla amakhulu. Yes. Iza ivela ezulwini, yehla ivela ezulwini, futhi iyambathiswe kanye ivela ezulwini, iyambathiswe the cloud and the rainbow. Yes. So sibona ubukhulu bayo lengilosi ngenxa yayikhulu ngakhona. Kuthiwa izinyawo zayo, enye yenyawo yayisolwandle, olunye unyawo lwalisemhlabeni. Yes. So lapha kubonisa indlela lesisigijimi esizohamba ngakhona. It will cross the oceans. Yes. Lizowela ulwandle isigijimi leso kukhulunywa ngaso nasemhlabeni. Akukho lapho singeke sifike khona lesi sigijimi.
njengasekuqaleni ke sithola kuba lencwadi iphethe lencwadi this little book okwakumele ukuthi ivulwe. So lencwadi le uma ivulwa kuyabonakala ukuthi lapha emlonyeni yayimnandi kepha uma ifika esiswini kuthiwa kwakubuhlungu. Yes. Ibonisa ke izindaba zosindiso, iletha izindaba zosindiso ukuthi abantu bakaNkulunkulu bandlule ebunzimeni kepha ababe nesiqiniseko ukuthi emva kwako konke lokhu yes bazoba ngabantu abasindiswayo. Bitter itsho ubunzima abantu bakaNkulunkulu abathe bandlula ku, njengoba uSister Xukuzane bekashilo ukuba ekuqaleni singacacisi the key text ngoba uma isikhathi sihamba siyabona ke ukuthi lapha iyacacisa ke ubuhlungu lobo abantu bakaNkulunkulu abamkela khona lencwadi nobumnandi uma bebheke ukuthi ukusindiswa kwabo sekuseduze kangakanani. Amen. Amen. Siye kumbuzo olandelayo, umbuzo kaB uthi explain how John's experience in vision of eating the little book was parallel of the experience of the Advent movement of the 1840s. Sithola lapha ku Revelation 10 verse 9 to 11. Yes, sibonile abantu bakaNkulunkulu uma kubonakaliswa isiprofeto lese saphela ngo-1844 ukuthi babe nentakazelelo enkulu kangakanani ukuthi after 2300 years then the sanctuary shall be cleansed. So they interpreted, bacacelwa bona ukuthi uKristu uzobuya lapha emhlabeni. Great disappointment ke uma uKristu angabuyanga. So ingakho kwabanzima kuba abantu bakaNkulunkulu noma bebalindele ngempela kuba uKristu uzobuya kundlule lesi sikhathi sosizi abathe babhekana nalo. Amen. Amen. Incwadi ke kumoya wesiprofeto sithe sawucashunyelwa siye sawuthola ku Great Controversy page 374. Ithi lapha the time of expectation passed and Christ did not appear for the deliverance of his people. Those who with sincere faith and love had looked for their Savior experienced a bitter disappointment, yet the purpose of God were being accomplished. He was testing the hearts of those who professed to be waiting for his appearing. Amen. Amen. Kuyabonakala ke lapho njengoba umzalwane eshilo ukuthi bayebezwa ubuhlungu obukhulu lapho uJesu Kristu engabuyanga ngoba babe sebelindele ukuthi benze njani, basuswe kulona mhlaba owawumubi kangaka noma omubi kangaka, kepha baba disappointed. Kodwa i-disappointment yabo engayithanda azange bamshiye uKristu, azange bamshiye uNkulunkulu, baqhubeka njalo bemkhonza. Amen. Amen. Siya kumbuzo wethu kuwumbuzo wokugcina wangolosine uthi among the wise, phakathi kwabahlakaniphileyo. Ithi how was Daniel described by Ezekiel, one of his contemporaries? Sithola lapha ku-Ezekiel 14 verse 14. Yes, ikhuluma lapha ukuba uDaniel uyamcacisa uEzekiel kuba ngabe kwakuwumuntu onjani. So lapha kuDaniel 14 verse 14 ikhuluma ngalamadoda amathathu. Yes. Ikhuluma ngoNoah. Siyazi kuba uNoah ngokukholwa. Yes. Noma kwakungenzeki ngaleso sikhathi leso kuba imvula inethe. Uma uNkulunkulu athi akakhe umkhumbi ngoba kuzonetha imvula, angazange ayibone empilweni yakhe imvula. Ngokukholwa kuthiwa uNoah wawakha umkhumbi. Bese kubalwa lapha noJob. Baningi abantu namhlanje uma bendlula ebunzimeni ababona ukuthi the only way abangaze baphume ngakhona kubo lobunzima ukuthi bathathe impilo yabo. Unkosikazi wakhe uJob wathi mthuko uNkulunkulu ukuze ulale. uJob uthi ngiyamazi umhlengi wami. Uthi no, yes uyaphila. Uthi noma kungenzakalani uyoma
uyatsho ukuthi noma sengigula nginezilonda kanje umhlengi wami ngiyamazi uzoma phezukwalo ithuna. Then uDaniel is among those ke. Yes. uDaniel naye ufakwa lapho. Sibona ukholo uDaniel abanalo. Ekuqaleni uma ifika eBabylon benikwa ukudla lokuya the Bible says wafunga enhlizweni yakhe ngokuba lokhu kudla kwenkosi abathi mabakudla angeke asingcolise. Yes, wathi angeke azingcolise ngako lokhu kudla ngoba kwakuhlatshelwa nezithixo. Yes. Part yaloko kudla lokho kwakuhlatshelwa izithixo. So wafunga ukuthi cha angeke ngokudle lokudla. Noma ke so kufika isikhathi lapho ukuthi angabulawa uma engakhonzi izithixo. Wazimisela uDaniel wathi angeke ngikwenze lokho. And sibona uNkulunkulu waba naye uDaniel. Wasindisa uDaniel umphefumulo wakhe ngenxa yokulunga kwakhe. Umphefumulo wakhe wakwazi kuba awusindise ngoba wahlala ethembekile kuye uNkulunkulu. Amen mzalwane. Amazwi amnandi lanka umzalwane asisherela wona afike futhi ngesikhathi lapho ubunzima bundlula obunye ubunzima, lapho kubonakala kungenamisebenzi, lapho kubonakala indlala, lapho kubonakala abantwana abangezwa, lapho kubonakala izinhlupho nje eziningi, abantu bengenelwa ezindlini. Kodwa uma ngabe sihleli kuJehova kufuneka senzeni, sihlale kuye noma lezi zinto zenzeka, sazi ukuthi ngelinye lamalanga leli akulona ikhaya lethu esilithenjisiwe. Ikhaya lethu likuphi? Lisezulwini. Konke lokhu uNkulunkulu uyokushabalalisa ngelinye lamalanga. Siyabonga mzalwane. Bese umbuzo wethu wokugcina uthi, how can we be among the wise as Daniel was? Singazithola siphakathi kwalabo abahlakaniphileyo kanjani? Lapha sizawuthola kuDaniel 12 verse 10 i-last part, Uzaga 9 verse 10, nakuMateyu 7 verse 24 and 25. Impendulo zethu sizozithola lapho. Okokuqala ke kuDaniel 12 verse 10. Yes. Ithi ke lapha ke abaningi bazothi bahlanzwe. Yes. Izingubo zabo zibe mhlophe ezathi bathole ukuvivinywa. Yes. Bavivinywa abantu bayama beqinisekile kuye uNkulunkulu bayahlanzwa ke. Kuthiwa ke abanye ke bavivinywa bese bayenza obubi. Okubi ke. So kunamaxuku amabili wabantu ngaleso sikhathi leso. Then kwizaga ithi ukuqala kokuhlakanipha kungumesaba uJehova. Ngoba uma umsaba uJehova angeke ubone ukuthi lapha abazalwane noma ubani akangiboni bese wenza okubi. Usaba uJehova noma kunjani. Then kuMateyu 7 iyacacisa lapha 7:24 no-25 ithi na indoda ehlakaniphileyo uma yakha indlu yayo edwaleni kuthi ziyafika izivunguvungu ihambe ezinye izindlu, kepha yona indlu yayo iyakhele edwaleni, ayinakwenzeka ukuthi izanyazanyiswe. Amen. Lapha ke kukhulunywa ngesikhathi esiphila kuso thina, ngokuba zonke lezi zinto lezi kuyofika isikhathi sobunzima. Kuthiwa lesi sikhathi sobunzima kaningi abantu bayabheka isikhathi lesi bacabanga ukuthi bazokwazi ukuthi bamelane nobunzima obuzothi bufike. Singambonga uNkulunkulu, simcele uNkulunkulu futhi ukuthi uma kufika lezo sikhathi leso inkosi ibe nathi sikwazi kuba sisindise imiphefumulo yethu, ngoba uma kukhulunywa ngesikhathi zobunzima kuthiwa kepha uma sesifikile leso sikhathi kulapho uzokubona khona ubunzima. Ngoba namhlanje umuntu angathi kodwa mina ngeke ngizoma, kepha uma sokufika isikhathi leso sokushushiswa, the real ukuvivinywa kufika ke ngaleso sikhathi leso. Hayi siyabonga ke mzalwane, kepha ngaphambi kokuba sivale isifundo sethu ngizothanda ukunifundela lapha amazwi aphuma ku The Great Controversy page 622 to 623. Athi, the time of trouble
such as never was, is soon to open upon us, and we shall need an experience which we do not now possess, and which many are too indolent to obtain. It is often the case that trouble is greater in anticipation than in reality. But this is not true of the crisis before us. The most vivid presentation cannot reach the magnitude of the ordeal. In that time of trial, every soul must stand for himself before God. Though Noah, Daniel, and Job were in the land, as I live, said the Lord God, they shall deliver neither son nor daughter. They shall but deliver their own souls by their righteousness. Ezekiel 14 verse 20. Now, while our great high priest is making the atonement for us, we should seek to become perfect in Christ. Not even by a thought could our Savior be brought to yield to the power of temptation. Satan finds in human hearts some point where he can gain a foothold. Some sinful desire is cherished, by means of which his temptations assert their power. But Christ declared of himself, "The prince of this world cometh, and hath nothing in me." John 14 verse 30. Satan could find nothing in the Son of God that would enable him to gain the victory. He had kept his Father's commandments, and there was no sin in him that Satan could use to his advantage. This is the condition in which those must be found who shall stand in the time of trouble. Amen. Amen. Lana-ke babukeli sifaniswa noma siyayalwa ukuthi kufuneka sifana noKristu, ngoba ummangaleli azange athole sici kuJesu Kristu. Nathi ummangaleli masingamvumeli, simvulele ithuba ukuthi endleleni yethu yokholwa athole ithuba lokuthi angene. Kuthiwa kufuneka sime siqine njengoKristu, njengoba wayenze njalo naye. Siyabonga kakhulu, ngathi lesifundo lesingasikhuthaza. Yes, isiqiniso leyo okukhulumayo, ngokuba kuthiwa ububi akumelanga bufike kithi nangomcabango. Yes. Ungathi wenzile lokho kubi. Ukucabanga nje njengayo uKristu uma wayelapha emhlabeni, kuthiwa uSathane akakwazanga ukuthi angathola isici kuye. Wema eqinisekile. Umbuzo wokugcina uzosinikeza wona ke usister. Yes. Ithi lapha embuzweni wethu ithi, how did the angel finally dismiss Daniel? Ukhululwa kanjani lana uDaniel ingelosi? Daniel 12 verse 3. Yes, ingelosi ke uma seyibonile kuba cha uDaniel usebenzile, uyenzile ibanga lakhe, ithi hamba uyophumula. Ithi akahambe ayophumula. Ithi ima kanjalo endaweni yakho, ngoba ekugcineni uDaniel uzawunikezwa indawo yakhe. Sithembile ke ukuthi ba nathi ke inkosi sisize kuba sisindise imiphefumulo yethu. Siyazi ukuba bonke labantu besifundisa ngawo amaqhawe wokholo sihlanganyele ezinyaweni zenkosi singabasindisiweyo. Amen. Amen. Amazwi amnandi kangakanani akhulunywa lana ngoDaniel ukuthi ahambe ayokwenzani, ayophumula. Awuphumuli ke bazalwane ungazange ulihambise ivangeli. Awuphumuli uhlezi ugoqe izandla, kepha uphumula mawenze njani? Usebenzile. Yes, awusebenzile uphumula. Yes. Usebenzile. Siyathemba ke ukuthi uma siqhubeka sizozwa kabanzi ngesifundo sethu sothi silandela. Ababukeli ngiyathemba ukuthi bazoba nathi uma siqhubeka ke nalezi sifundo. Isifundo sethu sesishiyagalombili esizabe sikhuluma ngomprofeti wasePatmos. Inkosi ngathi ngasibusisela lesikhathi enithe naba nathi naso, iphinde futhi isinike ingcaciselo endlula
lena esicabanga ukuthi sizwile, size siphinde sihlangane kwisifundo esizayo. Ekuvaleni kwethu-ke isifundo sizawuthi sithobe amakhanda, sibuyisele kuMdali. Baba wethu osezulwini, siyabonga isikhathi osinike sona, isikhathi osinike sona ukuba sifunde izwi lakho, siphinde futhi sizwisisise nokulicacisa. Ngathi ungasinikeza usivule izingqondo kuko konke sikufundayo, siku-aplaye ezinhlizweni zethu, siphinde sikwazi nokwabelana ngaso. Sizophuma-ke manje esifundweni sethu iba nathi, uphinde ube nababukeli abazothi basilalele lesifundo, nabanye bebe nathi lana, ube nabo. Ngaye uJesu obongwa manje kuze kube kunaphakade. Amen. Amen.